Ngokukhulu ukuzithoba, ngisacela ukunethulela ubumnandi esizoba nabo obusendaweni yasekhaya eMnambithi. Senivumelekile ukuphosta, i-line-up iyeza, nayo nabaculi abahlukahlukene. For more, kune-page enizothola okuningi kulo, ngizolibhala kwi-comment. Menzi Homecoming Festival, Zulu Snack Foundation, yiyo-ke epresenta leyo event ika-Menzi ezoba ngeyi-29 zika-2025. Indawo Seclas Park Stadium eMnambithi. Ladysmith, amathikithi nani-ke athola kuphi? 29 November 2025. Ungakhohlwa i-date. Sabuye sanibingelela. This is Ndofana TV, la i-pages kuba khona indaba ey'ningi ey'thinta omaskandi abaculi bakhona nezinto ezenzakalayo. Le i-gig guide kaKhuzani Mfwampungu. I-gig guide kaKhuzani ihamba kanje: 26 July eMount Frere ekudlula Siphathi eMount Frere Town Mall. Ngazi i-26 eMhlathuze Premier's Cup naye uzobe khona. 25 to 27 July Nongoma ubuhle be-Afrika Royal Palace. Ngeyi-28 kaJulayi eDurban ikuphi la eMogodu Monday Eden Durban. Ngeyi-9 August Cato Ridge Grand Opening uzobe khona lapha. Ngeyi-9 futhi zika-August uzobe sine-Spruit Women's Month Celebration Mbombela Stadium. Ngeyi-16 zika-August uzobe se-Newcastle Indumezulu Kamaskandi Festival. Ngeyi-August 16 uzobe se-UKZN Edgewood Khumbula Wethu ingoma. Ngeyi-16 angazi noma lizoqala ngeyi-16 kuya kwi-date or is between i-16th iphinde kuye ngeyi-date angazi kodwa i-date ikanjalo. I-Durban ICC the music Imbizo Durban ICC. August 17 eShowe ingoma kazwelonke imikomelo yamagoso. Ngeyi-30 ka-August Durban Phucuzeko Maskandi Festival World Cup eMaskandi ePeople's Park eDurban. Ngeyi-31 August Pietermaritzburg Stadium kuzobe kunomcimbi futhi. Ngeyi-6 September eBraamfontein eBraam Culture Fest Constitution Hill. Ngeyi-20 September Mandeni Sibuyisa Isintu ingoma. Kuzobe ingoma futhi ekhona lapho. Ngeyi-20 kaSeptember eMpumalanga Traditional Music Fest eMalahleni ePhuma Stadium. Ngeyi-27 kaSeptember Paul Shepstone Ugumaskandi Festival. Kuphinde futhi ngazo i-27 zikaSeptember eLadysmith 150 Maskandi Festival eSeclas Park Stadium. Sime kanjalo kuyindaba bekuyileyo nje-ke i-update ekhona njengamanje, kodwa ebalulekile ile ekamenzi ukuthi Homecoming isimemezelo esikhulu kakhulu le nsizwa kumele niyi-support kakhulu. Ikhiphe i-album emnandi kakhulu enamanoni ahlabahlosile eshamamiliyoni online, iyona elidayo-ke when it comes to streaming kulo nyaka kulama album aphumile both on Spotify, iTunes nakwezinye-ke iy'ndawo lapho kustreama khona umusic kamaskandi. 29 November 2025 kuzobe kuhle kakhulu. Amalungiselelo nizowathola-ke kuye ipage lakhe uMenzi. Sibonge-ke ithuba sizodibana ukuze nisale kahle.